Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ukuthi uyafela ikhasi, cela wenze kufanelekile ucofa subscribe, ulike bese ushare le video kwaba kubantu abangakayiboni. Ukhwele wadelika owesifazane kuyiphoyisa lomthetho alisola ngenkohlakalo. Lona wesifazane ke akazange enanaze uliqonde ngqo iphoyisa elaziwa ngokuthi umbatha, walitshela ezikabhoqo emakhaleni elibheke ngqo emehlweni ngokuthi lenza inkohlakalo kuphi nakuphi nokuthi yini ebuhlungu eliyenze kuyena angayithandi futhi emhlukumezayo emoyeni. Kanti-ke ngani zokwethu ngale nje ukukhuluma kakhulu ke ake uyibukele nansi ivideo yalo wesifazane ngekhathi ekhwela ediliya kuleli phoyisa elitshela ezikabhoqo emehlweni qede lathula du langakhuluma lutho. Kanti-ke ungakhohlwa ukucofa subscribe ngemuva ukuthi ubukele le video. Umbatho kokuqala bekufanele ama-seniors akhe athumele omunye umuntu because ngine case mina ekufanele ngabe ngine protection order against wena. After threatening me izolo and threatening my son, utshela amaphoyisa ezekubuza ukuthi ubani yena lo mfana okhuluma emva kwami. Uma ikhumbuza ukuthi ephoyini wamhlukumeza kanjani efike nabameli bezokhipha amasosha. Wena Mbatha waqeda wamthreatenisha that day ungamazi nokumazi wacabanga ukuthi uboshwe nabantu ababoshwayo. After police station yakho sesikhulumile naye yathi amasosha asiphumeni ayikho into esiyiboshele. Ngathi asikwazi ukuphuma because wena wagcoba amasosha lapha eCity Hall uPro wamgcoba ngethayi leli elikhulu elingaka walirola phe kwabo wambulala akaze ifamily last time abantu bekhona bonke bebekhona nami baze bakubuza amaphoyisa ngesikhathi ugibela phezulu uthi abashona ukuthi batheni konje izolo ngifuna ukuphotha amagama akhe exact uthele gibela phezulu the order akayikhipha nase elwini court uthi asibuza bathi abesifazane banika ama-shotgun umbuzo wami ukuthi ngoba ngiyashikana nini mawufike wathafrandi wena wafika namakhamera awu-2 kanje wafika namakhamera awu-2 ayethi bayashuta ngoba ukhiphe i-order ayeyehlisa ikhamera masenezibithulayakhulu lapha sifuthi ama-paper spray. Again, the point we did the very same thing. We had cameras, which was the reason to invest more. Kula cameras engingakwazi kuwabona. Which was the reason ngoba nanthathela abantu bonke into nifika ne-SIU ne-NIU over 600 amaphoyisa ezele mina ngedwa ngowesifazane. But you don't have state resources okucleana la. Aninawo ama-state resources okubopha ama-drug dealers. Ngithi-ke Mbatha mina before ukhulume nami akuzokhuluma wena ama-seniors azothuma omunye umuntu ngoba wena nguvundela i-case specific eqondene nawe. Get someone else ngoba umthetho uma uhluleka ukungiprotecta wena uma ngabe uhambisa i-protection order kumuntu usuke ngavumelekile ukuthi sidibane endaweni eyodwa mina nawe. Umthetho wakho loyo phekwa lokho ngibiza ngobhebi wena phekwa lokho lokukhusha uyabazi ukuthi umntwana ngesizulu baby ngesingisi mase ngikubuza uthi umntwana kodwa uthi hello baby kimi uma uyiphefenda ngosifazane indoda kunamavila. That's why uGeneral Mkhwanazi ngizombuza i-case yakhe noSenzo Mkhunu bila umulwa yini iqatshana la KZN ngizombuza uGeneral Mkhwanazi because nishuta every time nikhona. There's evidence yayo yonke abashane nigenze nsukeni wenza ngilithandile iphoyisa la izolo la manje kuyo yonke lemkhuba belihlale niyenza belwabhekisa phansi amakhamera and unisayivile lo wayizolo because specifically njengoba idrophiwe icase yokuthi bopha kwakho umuntu osibophile kufanele ngabe ubhala istatement ukuthi usibophelane. Inkantolo ifike yathola ukuthi wafa ngo-2018 ummeli wakho seganga ngoba kuthi u-29 million wama-flat ogogo lapha kwaza angaqedi uzeke mangithi futhi ngizothi mase ngiqedile vele ngokukhuluma bakuzofanele ujike uyobizayo seniors ngoba ngikhulume nabo. Ama-seniors akho every time ureporter amakhamera asuke kuphi because ane-evidence yonke yokuphula umthetho.
why ukuthi thina kuphela sikwazi ukushuthela sikuvezele ukuthi uphula umthetho akusiwo umthetho lokho okuphulayo ngoba wena iphoyisa afanele ngitshela ngisuka lapha mina ngisusa emsebenzini wami nethimba lakho lapha as we speak in prison prepare you warrant of arrest ne-charge sheet ukuze kuboshwe mina niyakhohlwa ukuthi la emaphoyiseni kunabantu engibaphethe mina amasosha athe ma-integrate afakwe emaphoyiseni afakwe emasosheni afakwa koprasa ngisho igebengu engidubulana naseyibamba inkunzi kade kwamasosha aseyizigebengu the safety yamasosha ngiyiphethe the intelligence eseculator la kunephoyisa khona nesosha before ngiphume ngisosengazi because sinamasosha thina report engikho njengamanje imina ngicommand amasosha kule program ye-traditional policing engihlanganisa no-national minister no-general wakho njengamanje this case is above you angisakwazi ukukhuluma nawe mbatha mina ngulindele uyabona le ncwadi eqanjelwe ngayo sezomkhulu kwathi uyibhalile ukuze ku-investigate ugeneral Mkhwanazi sekuzofanele babhalele ukuthi wena u-IP Dawudile nawe personal wena baza kwenu bazothelwa amachaphazelo because vele nabo ba-participate ngoba njengoba senza iclaim 7 months after siboshwe ngahlala 21 days ewesivile ngabatshela ukuthi sebefikile abameli bami wawukhona ufakazi lokhu ngikhomela wathusa ingane yami wathi wathi kuyona senithatha amafoni ami nathi your seniors the very corrupt CR Swat ama-police station 43 from Mkhwanazi up to Verulam the dark kingpins the drug lords uyamazi lo muntu oboshwe lapha wesivile oyi-kingpin wesifazane ukuthi uboshwe nini uyamazi umkhizi lo general Mkhwanazi ade semdefend ubuwazi ukuthi mina ubusukhohliwe ukuthi mina ubungifake wesivile ngaleso sikhathi ubusukhohliwe ukuthi ungifake wesivile kulungile wenze kahle walinda kakhulu kusala ngibe ngiphoza hawu ngangithatha ama-order kuwena bukani We are moving voluntarily. manje uzohlehla kanjani nje umama nje obehamba ngenduku nje akaboni siyabonga solezwe bazise abantu this is what is happening Ero indaba wey'ngane zakwethu njengoba nayo la uyibonela kule video esabelele ey'nkundleni zokuxhumana ngesikhathi lo wesifazane etshele emehlweni iphoyisa ezikabhoqo. Kanti-ke lezi ndaba sekuthinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana baphawula ngendlela abaphawula ngayo. Abantu abaningi sebencome ubuqhawe balo mama otshela iphoyisa ezikabhoqo, kanti-ke abanye sebeveza iy'ndaba zokuthi lo mama akahloniphi futhi akawuhloniphi-ke umthetho wase-South Africa. Kanti-ke ngale nje ngokukhuluma kakhulu ngicela ukuthi uyavela ikhasi ngicela nje ukufanele ucofa subscribe ulike bese ushare le video sidibane kwi video elandelayo.